ngcwele. Amen. Egameni lenyazi. Nzima. Ubuhlungu obukhulu. Asazi ukuthi uma kusuka la kuya ngaphi. Ulanga bekuyingane. Umntwana be-right. Uyebazonina besithanda. Ethanda wonke umndeni wakomalume wakhe. Sithukile bangabe sizwa lenkulumo besizwa kuthulanga ngasekho. Kade sisekhaya lapha likaBhuti omdala silayitha amakhandlela. Wasuka lapho uMakalanga semthamo bhekeza kuthiwa yithi ikhandlela futhi sithi asazoma ngisu ukuthi kwenze njani. Siyacela uNkulunkulu kaShembe asisize ngoba asazi ukuthi kukephi. Ngiyamcela noMakalanga ukuthi uNkulunkulu kaShembe ngiyacela amqinise ambophe ngebhande lamoya omngcwele ngoba ngiyabona ukuthi isikhathini esidlule kuye ngathi kuba ngcono kodwa namhlanje ngiyabona ukuthi uyahluleka. Ngiyazi ukuthi umama oseyithathile indawo kaShembe. Ngiyacela uNkulunkulu kaShembe amkhumbule njalo. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu ma, sibonga isibusiso asehlisa phezulu kamfowethu. Ilento ebengiyidinga. Ngoba ngisho umntwana ephuma ekhaya noma ngabe uyakuliphi idolobha kodwa isibusiso sokugcina sikanina. Ungashiselwa ubaba impepho aqede emsamo kodwa esikama wakhe isibusiso isona esihlala sisikhumbuzo futhi ngoba ngisho ucingweni umuntu ofonela kakhulu uma ungekho ekhaya uma wakho. Indoda yazi ukuthi indoda ephumile iyophiliswa izinqumo zawo phambili. Bakutshena kanjalo abafuni obathola phambili hamba. Uyobona mhla ubuye. Unenhlanhla futhi uma ukuthi uzalwa indoda engathinti mithinta. Mawehla nje ibuza ukuthi uphetheni. Ukuthi ubunjani la ubukhona ayibuzi lonto. Yazi ukuthi indoda ayiphila ngeenqumo zawo phambili. Uphetheni nje obubuya nje. Ngicela ukudedela uhlelo lwama Red Nation okuyiwona umfowethu ulange lihle obaziwa ngelika siqiniseko kiwona ngoba lika siqiniseko lapha kuma Red Nation. Ngicela ukuthi ke ngidedele umfowethu uyenza uzongibela la ngaphambili. Uke wagibela wayichaza kunina washiya ibongo zakhe ebeningazazi nani. Nami ngiqala namhlanje umndeni ke kasiqiniseko ke uyilunga lawo umfowethu ozogibela. Ngiyacela ukuthi ukhuphuke Jakaba. Mfowethu uphule wabaphethe abafana basemasatheni bethi bamgenxa bacela babehlula wana ngasejona ingane khona emva kokho. La ihlangene khona, hlangene ngosiqiniseko umfowethu Mvelase. Insizwa besiphusha ngayo ukuthi TikTok usuku nosuku esitshela ngezinto ezinhle. Ubuke umuzwe ethi yebo uyabona simanga lento ezamayo ngeke isebenze yeke. Ngeke isebenze ngoba lo mculo othuza nawo umculo ozonyanyisa abantu yeke. Indoda ebitshela nje le mozokhipha umculo ukuthi cha lokho wenzayo uyeke. Ilento abamzondelayo na umfowethu leyo ukuthi besho nje ukuthi hayi yeka ukwazi. Besho nje ukuthi ucula ushiti. Beka nqeni lo umfowethu esihlangene ngalawo siqiniseko.
Lona-ke bengingayichaza nje uphunyuka lo esihlangene ngaye la usidikadika senkaba enkulu abasidle beshiyana kwela kubo amaphumulo udikazi intombi zaphesheya kothukela zimfuna umuntu umfo kaMvelase ufakazi walokho yibo nyoko bafana uthatha bhanyazile video poste kwa TikTok poste kwa Facebook uthi alinki account channel lilele lithelele kangaka siyashithi siyasha ama-vibe siyabhema siyaphumuza kamnandi into yasejeni wonke asambema ndoda size emgcabeni kasiqiniseko bekukushilo nje ngako TikTok vulo life nawe ndeni lo bafowethu esihlangene ngaye la besimthanda mina ekakhulukazi-ke bengimhlonipha ngokuthi umalume ngizalwa kwaMthimbo okuningi enginakho bafowethu engivezela elinye iside ngibuhlungu kakhulu ngokuhamba kasiqiniseko emhlabeni ngoba kunegebe elivulekile kumina ngihanjela umzali wami la ube umzali wami siqiniseko ngithi manje ngimcela imalume yazi ifona mayikhokheliwe ethi angisha ngihlezi ukushinzwe ezokubala eyikhokhele malume yazi la endlini ngiphelelwe isishebo efaka imali yabona nje mina ngesingame ngilimele kakhulu ukuhamba kwamalume kodwa-ke kulungile baphema kulungile baphema DJ sacela ungidlalela ingoma yesibili lapho bese ama-Red Nation 8 onke ama-Red Nation 8 ephakame emengenyawo nje ama-Red Nation angesana Agora classe esse deixa inflação so que se pula só você zele bona go TikTok shabana bepika abathunga kamaskari kethi ngeke alkusungela se kanti la izokubusa thande nawe uyalazi iqiniso iClarity no 20 million nje ko YouTube iyo le nto esihlangene lapha sawa mangona uyindoda lethi ngokubazi ukuthi iyayatshela bawenzela ithi lezo nsimbi lezo izulu ziyena abafisa se-hit from the soul ngoba kungena sebenazana amadoda lichayelana ngoba kanjalo mina lendoda ufuna ngiyayifuna yathi ngokwethu se-hit abafisa ngiyashima kanti bayindoda empu bakhinde wena babudu ikalo balule iziyephi uleke iziyephi siyashi awushalo lesi ngentangela ngalo Essentially. Ayilele ngokuthi ishamba ikhumbula baba ubeke umuntu phile asho ukuthi qiniseka bombe lase ngizobehamba ethi siqiniseka ngalo usedelile ngiyoyilalela mina lezo ngoba bese usiyadi ndawo ethi siyabheka wayisi kibala namsakani sibale ngabo lephele sithela bombe lase so shero masho ne Abathi belanga ngawunono ukuthatha insizwa yoshiya zona into abaneleze egcwele ebuthulweni ubafana bakwaZulu wayehlonipha futhi umzila kwesungade ngofowethu sugade sikisa wethu mzila sawufundiswa yiyo le nsizwa
Super lento le. Ya, super lento por ser su live. Sivela udedela ubaba uPabe ubaba uPapaji isicelo sondela ngaphambili angazi nami ngibona la uhleli siyacela Sigo, fazem super lento so. Sisenzizwa thina walo wena ngoba walikota sisenzizwa thina walo wena ngoba walikota sisenzizwa thina abafungo labafethu Sana. Sai sochla. Ana nyala naik. Agora ninguém vem o ati para ver para frente do menino. Abathi uzenenye hayi uzenenye sithi hey sinsizwa thi athubano bengavumo bobaliko hey sinsizwa thi athubano bengavumo bobaliko sithi
sithi awubano bengavuma ukuba sithi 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 akhona amakhotha la kanisho bafethu sithi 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 zathi hey ubano bengavuma uyayivumela Funa batala funa funa batabadala abalepia namhlache abafani funa batabadala angithatha lethuba ibingelele lungile baphemu bathi upapa Jiuze nenye angithatha lethuba sibingelele kakhulu umndeni wakaZulu nowakamvelase siyathobeka kakhulu ukuba phakathi kwenu ngixolise nokufika late ngiyakhumbula babonana ufonile izolo kuthiwa kuzophatha ukufika ngafika manje ama potholes maningi akithi so ngiyaxolisa kodwa kuthiwa ngikhulumeleke abahleli bemcimbi sikhuluma ngosiqiniseko ayi bafethu ubuhlungu kubuhlungu kakhulu ngoba uyabona ukuthi la endimeni kaMaskandi umuntu othanda ukukhuluma iqiniso ufela khona lokho usiqiniseko nami wake wangikhandla usiqiniseko umuntu ongamnaki uyokhandla nombani angazi last year wangikhandla kangaki ngilitshela ngilisabisa ukuthi yabona njalo wena angiyona ingane njalo mina ethi hayi mkhaya ngizakushaya ngiyokushaya wazi the right so ke awukwazi ukubambela isiqiniseko kuyiqhubu ngomuntu onjalo ngiyakhumbula ukuthi kusiqiniseko ubengamfuni kakhulu umuntu ocindezelwayo ngiqale ibhodwe lami lokwakha amaTshithi festival i-event usiqiniseko wathiwa ngimkhokhelile ngoba ephusha le event kodwa isizathu sokuthi usiqiniseke ephusha i-event ngoba bebona ukuthi iyacindezelwa so usiqiniseke entoni ibiyicindezelwa bengayifuni kakhulu kube bangasohlangothini lakhona ingakho uze kwathi usiqiniseko simkhokhela imali ukuze ephushe imicimbi yethu ngiyakhumbula ukuthi ayikho ngisho into eyodwa engeke ngayinikeza usiqiniseko ephusha umcimbi ube uphusha ngayo yonke indlela ezethathe ngisho ama-status kuma-status ami waposte ku-TikTok wakhe ukuze uzokwazi ukuthi umcimbi uhambe futhi ngiyakhumbula ukuthi ngosuku lomcimbi wazi wafona wathi mkhaya ngiyathemba ukuthi idlozi lakho noNkulunkulu umcimbi wakho uzohamba kahle ngathi nesiqiniseko njengamanje u11 o'clock kodwa egateini ngokwamatheki sebekhona abantu abawu6000 okusho ukuthi khululeka mfowethu ukusendela manje isithombe amsendele ivideo athi hayi mkhaya uze nenye so ke asithathe ithuba futhi sibonge kakhulu ubaba uNala amathole amaphinca ngiyakusho lokho ngicela simshalele ihlombe ubaba uNala ngiyazi ukuthi abantu abazogibela bazongakusho lokhu ubaba uNala la endimeni kaMaskandi asimlontsheni bafowethu amathole funeral kuvele kube amasingcwabisana wethu maphinca ngoba into ayenza ubaba uNala uyenzisisa akujwayelekile kuba nosomabhizinisi ongalona usomathuba ubaba uNala akawona usomathuba kodwa mayenza into uyayenzisisa yazi into kaMvelase sithi baba uNala nawe la ukhona uNkulunkulu azakugcine
sikufisela konke nebhizinisi lakho liqhubeke. Ngicela wonke umuntu ke ukuthi akahambile akajoyinile bafowethu maphinca nawo masingcwabisane okumele ngoba sesubonile kakhulu endimeni kaMaskandi kubantu bakaMaskandi ngoba kade esenquthu kunqwatshwa kwaphuzwayo bekuyiwona amathole. So amathole ane influence kakhulu nakhona futhi kuma event ethu babonalo uyavela noma engafuni ukuvela ngobuzo kodwa kuningi avela ngakho. So ke ngiyafisa once again bafowethu simbonge bamnalo nala akhona simshaya ihlombe futhi again. Amazwi ami ke okugcina athi khona incwadi elapha kuMshumayeli chapter number 10 ethi uma inyoka iluma ingakalunjwa nomlumbi akasizi ngalutho. Sengidlala phansi amazwi ami okugcina lawo. Uma inyoka iluma ingakalunjwa nomlumbi akasizi ngalutho. Let me repeat again ngoba sengiyohlala phansi. Umshumayeli chapter number 10 verse number 11. I think it's verse 11 or 10:11. Uma inyoka iluma ingakalunjwa nomlumbi akasizi ngalutho. Sonke sizofa. Kodwa uwenze sure ukuthi ma uyinyoka uluma uqaphele ukuthi wena ulunjiwe yini ngoba nawo bohlangana abafana nawo. Thank you so much. Aye mphakathi wakamaphumulo aye lokho ngishile nje ngithi sitikadika lesesihlangene ngaso la inkabe enkulu ngazi bangathi ukuthi bamdubulaphi kwasinda shuthi kade wasedutshulwe ngasho ekhaya befihla njengamanje sothethela ubhuti uphazamisa kwama Red Nation ezingaphambili ezikhuluma Singayapi uma sisuka kuye ngoba amazwi okuphila akuye. Singayapi uma sisuka kuye ngoba amazwi okuphila Pitina, singayapi uma sisuka kuye amazwi okuphila akuye. Ngibingelela ngibingelele abefundisi abekhona. Ngibingelela ubukhosi. Ngibingelela umndeni wakwaZulu. Ngibingelela umndeni wakwaMthembu. Abangani umndeni wakwaTikTok. Ama Red Nation. Bonke abaphathi abakhona ngokwehlukana kwabo nginibingelela egameni likaJesu. Kunento ke ethi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo. So ngizocela nje sihubeni ofuna ukusukuma ame ngeenyawo sivale isimfowethu. Singayapi thina ngoba uma sisuka kuye ngoba amazwi okuphila akuye. Singayapi thina uma sisuka kuye ngoba amazwi okuphila akuye. Ngiyabonga mphathi wohlelo ngibingelele usiqiniseko ngokukhethelekile
igama lami ke nguphazamisa ngokwaNtuli ngidabuka lapha kwaMhlabi yalingana. Ukuthola kwami noma ukuxhumana kwami nomfowethu Siqiniseko kwaba ukwazana ku social media. Saze sathola ithuba lokuthi ngangisegoli nabanye abafowethu saxhumana sabonana kwafika la engangikade ngifihle khona ikhanda saxhumana nje kwamnandi ngoba umfowethu khumbula efikile eThekwini wangitshela ukuthi usehostela kwaMashu driver ngaya khona safike sahlala sadla inyama kwamnandi saphilelana nomvelasi. Ukumazi kwami ke uSiqiniseko ngimazi njengendoda ebikade ilwela iqiniso futhi ilwela ama-artist ukuthi angachashazwa through imhlelo wemcimbi no-online. Uma nje ngingakubeka ngingasho ngithi shuthi uSiqiniseko ufele ukuthi ubekade eqwashisa amaciko omculo kaMaskandi ukuthi awaye kanjani phambili. So ukusho lokho mhlambe khona okungafikanga kahle kubona ngeke kade sisho sithi mhlambe uSiqiniseko ubulawe abanye babaculi baMaskandi noma abanye benzondo. Lo muntu ombulele nginesiqiniseko ukuthi uyalazi iqiniso and into engijabulisa kakhulu ukuthi uSiqiniseko ngesikhathi ngibuka ivideo la umenzi wobubi ofike khona uMdubula umbonile. So into engizoyicela kuNkulunkulu nakuSiqiniseko ukuthi abasikhombise nje umbulali wakhe ukuthi ubani mabe ngasenzele loqiniso nje kuphela inhliziyo zethu ngicabanga ukuthi nomndeni uyothobeka mhlambe ngelinye ilanga siyokwazi ukuthi yini le ngaka ebekade ingasakhulumeki abebengayilungisa mayilunga ngoba mina uSiqiniseko ngisho nje kumazi kwami ngimazi njengendoda ebikade ikhuluma iqiniso eliyaphambili ukuthi lifika kanjani kuwena ngoba vele empilweni iqiniso likazi labamnandi. Ngisho ingane yakhe encane maye ngakutshela manje ukuthi baba noma ma lokho okwenzile kuyabheda akudingeki uzokwata kodwa umqondo mawusebenza manje ujikele ngale uthi ingane yami ibiqinisile kodwa ke sibonga uNkulunkulu ukuthi ithambo la Siqiniseko namhlanje sizolifihla siyama Red Nation angifuni ukuqamba manga siphatheke kabi kakhulu futhi sesizizwa singaphephile ngoba enye into iphinde ithi kungenzeka ukuthi ukulandela kwethu umthandeni kulicala noma abafisi ukubona omunye umuntu ethandwa kangaka kodwa kuNkulunkulu ke uhleza namacebo yakhe nedlozi lomuntu liyaphila sizoqhubeka simele lento ngoba into mayisegazini uyithandi kuwena wenza sure ukuthi ugcine uyifele njengoba uSiqiniseko ifele. uSiqiniseko ke wakuveza kwenye video wathi angiyena mina umlandeli kaMthandeni kodwa ngithanda into ayenzayo ngoba iyisa umculo wakithi phambili. So kungenzeka ukuthi abenzi bokubi bayitshela ukuthi uSiqiniseko mhlawumbe khona kade kuthola njengoba deshe nje ubaba nje ukuthi uSiqiniseko uma ukuthi uyakubona ukuthi uyacindezela wena ama nawe enze sure ukuthi into yakho iyaphila. So sama Red Nation siphatheka kabuhlungu kakhulu kusekude ukuthi siphole kodwa ke sizokhuleka sicele nasenkosini ukuthi isipha amandla sikwazi ukuqhubeka. Ngiyabonga kakhulu. DJ ngicela ungidlalele le ngoma ethi emanxiweni ebeyithanda uMameli yangoma emanxiweni yama-NMD bese ebelungu uMaduyaza iprepare to the phambili sokhuluma uthi uyiqhuma DJ kancane.
Ngibingelela bonke ngibingelela ubaba nomama ngiyikhuthla zonke. Ngibingelela abalandeli becwanisho. Phinde ngibingelele nabalandeli baseTalk. Nawo amanzi ngingawasho. Isiqiniseko langelihle ngivelaza. Ngiqala ukwazi ngo-2022. Kumina bese ubhuti kumina. Abaningi TikTok bayazi ngihlezi ngihleli naye. Akukho engathi ngizokhuluma nesiqiniseko. Ngaphandle kokuthi ulale kahle qondene. Ulale kahle langelihle ulale kahle ngivelaza. Ngizomkhumbula lo muntu ozothi Maduyaza. Yenza njalo phela Mthombo. Ngithi ayawuyewe wena msumpedela. Ethi ngiyakucela yenza Maduyaza ngithi hayi ngizokwenzela. Kahle phela ngicela uNkulunkulu nonyazi lezulu lapho khona. Lungenze ngabukele ukuthi umvela sakasikho. Ngiyabonga. Mina nje ngingakusho bafowethu ukuthi laba basishaye kodwa ngeke besiqede. Kuyophila zona inhlamvu laba basishayo abasishayi. Nami ngitholile i-call Thami kwathiwa yabona igoso lakho lihambile uzolilandela. Ngathi mina webhuti angizalwanga ke nonyoko ngoba mnyanda mina salwa nonyoko. Uyokubona lokho kwabonwa yikati ukuze ligibele emthini. Laba basishayayo besishaye beqinise siphele. Ngizothetela udadewethu Maqwabe uzobe yamisana nesikhove simhlophe basibeka amabala kwelanga kube egoli. Unsizwa bayigxeka usuku nosuku ku-TikTok ethiwa udliwa umfazi ngodle mfazi vele wangikhetha ungithanda. Sobe simhlophe simele ukuthi silandele umthandeni. Umthandeni unebhadi ngoba wena kumele ube nezinto ezinhle. Kumele kube umuntu ayedwa nezinto ezinhle. Ngithetela uMaqwabe wethu ezohamba noSkhova esimhlophe uyena ke lo uSkhova. Cela nize ngapha. Ngiyabonga. Kodwa sishayeni isiqede ke. Cela udlale ingoma umzila. Umzila lapho DJ uselele. DJ uselele sikhulu. Umzila DJ usiyaphuthuma. Kulwethu. Abisishilo nje lenze izuthi. Yabona lephunyuka lento isho yakho. Ngiyasesta. Sanibonani. Ngakhulumayo isikhofi simhlophe singenaphula. Indoda yodliwa umfazi. Angazi ke makukhona insizwe esikhona ezifuna umuthi lo ukuthi sodliwa umfazi mayiqondane nami. Akanawo umuthi uthi ngodliwa umfazi. Ngiyabingelela kakhulu uMaqwabe wenu lo okhulumayo. Obeno siqiniseko uyena lo bembalela ama-13 million njengoba nje sengithuka. Imina lo bebala ngimtshela ukuthi sesina how many million lapha ya ku YouTube. Kubuhlungu inhlamba engiyitholayo kuthiwa ngiyazi imina mhlambe bengimpazamisile ukuze kufika abantu abamshayeli. Ngiyabonga nje isibindi engisitholayo ukuthi ngime ngomngane wami ngingasungana noma ku TikTok lo. Bekumngane wami bengifonelana naye. Umngane wami ebengibonana futhi naye. Kunezinto ezinkulu ebekade ekhuluma kodwa ebengamkhohlwa uma wakhe. Kuyo yonke into ebekade ekhuluma uma wakhe bengasali nsema ngifike ekseni ngifike ngamtshela uma wakhe. Ngifuna ukusho ukugcwale abantu bekuthathe behambe nabo beye emakhaya.
lokho sikuphila ku social media akuthina labanye usiqiniseko uma usuhlangana naye personally bengeyona usiqiniseko lo obukade umbona ku TikTok ibinozwelo leyangane ushilo uphunyuka wathi unefoni nge-19 ebibhadalelwa umvelasi kuzoshaya i-19 izovala ifoni yakhe kaPayjoy ebikhokhelwa umvelasi ebimanela kusho ukuthi ukusala engenalutho kodwa mawudla useceleni kwakhe le ngoma ethi emanxiweni ngicela ungiphindele yona DJ ebeyithanda-ke kukhona nenye kaMnyovu ebethi mfana wami uzobona mase ngiphumelele ethi izinto ziyajika leyo ngoma ithi angazi ithi benitshela ukuthi ngiyofa ngihlupheka kodwa ingoma ebezoyicula mase kwenzeke lokhu ebesibhizi ngakho akusenzekanga kunekhadi laseMakhamzi ebesibhizi ngalo basend message engazathi isikweletu sesiqediwe asazi ukuthi kwenzakaleni noma bese kuphela u5 years ngathi hamba uyobheka ukuthi siphelile ngempela nofika uthatha iskipha nesikhindi wafike wathatha aqala phansi izinto kuningi engamkhuluma ngoVamvelasi kodwa ke ababhalayo lapha ko TikTok ngibonile ukuthi nezintatheli ikhona lezi mina ngizokusho nje ngingananazi abasiqhatha kakhulu izintatheli lezi ezifika zirecord o live bethu kuleli viki sibhizi ngendishi ayikaze zize zisirecord ihambe ziyopost ukuthi abhizi ama-Red Nation noma ababhizi obani bani bacontribute kusiqiniseko ukuthi behambise ekhaya ayike ngike ngayibona kodwa izolo sithe masifaka amabhakede emakhanda siyifihlile ngoba sesiyasaba namanje ngoba ngimile la ngiyasaba kodwa makumele ngifela umthandeni ngizomfela ngiloko ngamlandela ngo2013 ngahlangana nosiqiniseko ngo2022 angikaze ngize ngimngabazi ngangilandela umgqumeni washona umgqumeni ngalandela umjijelo washona umjijelo sebekhipha ondaba zekwayo nomthandeni noAlimgube ngangena ngathi nangu umfana ngamlandela ngafika ku TikTok ngayithanda icontent kaSiqiniseko mashala kwahlaleka ngumoderator namanje imina ebengibablock ngibamute ungehlizweni yami hamba kahle Mvelasi hamba kahle mfowethu engazathi ungalali nje ababulali bakho fika noma ngephupho koyedwa usho ukuthi ubani siyabonga mara nawe ngathi usifuna ukukhuluma kakhulu nje manganginike ithuba nami ngiyazi lo mfowethu Mvelasi behlezi engingenelela kakhulu abaningi mhlambe bayangazi abanye abangazi ubaba uSipho Mhlongo umdidiyelo wamabutho wakaZulu wonke ebehlezi khuluma nami athi ntwana hayi mina ngiphume eGoli kusami ngicela ukuthi mawungangizwa angazi ukuthi ngizoyenza njani kodwa ngizofaka uboma athi nazi ukuthi ngisikhuluma ngoboma please mfowethu Mvelasi ubuhlungu angazi ngiyafuna ukwenza ijoke kodwa angazi ukuthi ngizothini kubo mengazi ukuthi lokufika lelisuku ukuthi ngikhulume ngawe ukuthi sohambile emhlabeni mina ngumfana nje ebeyazi music we-hip hop no-ikwaito namapiano kodwa uMvelasi uyawangihlalisa phansi wathi ngoba kumaskande uthanda isikhova abantu abaningi banokuyibuza ukuthi wena wawudwebe nginesikhova phela la niyafisa usibona niyafuna ukuthi ngikhumule amadoda yala bathi ngizobona ubusexy babo bayala cha mfowethu Mvelasi ngithi angazi thina simazi ngomfowethu Mvelasi simazi ngosiqiniseko abasekhaya bakhulumile umalume wathi bakwazi ukungcwaba
yena kodwa isiqiniseko abakwazi ukungcwaba. Safika mina naye udadewethu ukuthi no, asicontribute ukuthi abalandeli baka TikTok mabakhiphe amasenti ukuthi sikwazi ukudla, sikwazi ukuphuza. Njengoba nisibona, njengoba ungibona nje, vele mina ngiyinsizwe ibukekayo. Ngisho ngiyangifuna. Mfowethu, ngithi mfowamvelazi, siqiniseka mfana ngithi, ayisekho into engizoyikhuluma kuwe. Ngiyazi ukuthi mengimdala kuwe mengingazi, kanti umfana omncane kangaka, ngathi ngakuvusa ngithi wena uyintwana. Kodwa ke kungimangazile lokho, kodwa ke ngithi silimele siwumphakathi waka TikTok. Ngiyacela wonke umuntu one TikTok noma belandela uMvelazi aphakamise isandla ukuthi nje simhloniphe. Mvelazi wena ungaphakamisile usho ukuthi ungamlandeli, vele ubungenandaba naye, vele ubufuna ukuthi ahambe emhlabeni. Hayi bamkhulumi phutha phela. Iqiniso lelo. Usaba umngane wakho ukuthi wena uphakamisile. Ufunani la? Ngoba uyazi ukuthi sizongcwaba abantu la. Ebehlazesho ethi nina abafana nongivuma sengifile ezintsha. Ngiyaxolisa ukukhuluma njalo. Angisiyi umuntu wenhlamba. Bangazi sikhove simhlophe lesi singenaphunga. Umlandeli emthandeni omkhulu. Hlezi ngisho njalo. Ngithi mfowamvelazi lala ngokuthula mngane wami. Mingathi ngingazi ukuqala wami ukwazi ngakwazi ukufika kwami. Ngimemile wamema abantu. Ngenkathi umthandeni ekhiphe Elesi siyathanda umphazamisa nomona mengizosho othathe isama umthandeni ngenkathi ethatha isama wathi ucela singama nina mangithi mina ngumlandeli kaMthandeni ngiyi-Red Nation angikho njengoba ngizokhuluma la angikhulumeli ama-nation ningizwe kahle nawe mbulali makuthi ukhona lapho angikho kulezi mpi zamaskandi. Ngiyacela angazi ukuthi umthathele noMvelazi, angifuni ukungena kulezo zinto. Nami nginomndeni ongidingayo. Kodwa ngithi uyabona namhlanje lento oyenzile ukuthi uMvelazi uyathandwa eSouth Africa yonke. Ngizothi uTikTok wonke uphethwe ama-Red Nation. Njengamanje uma ungangena ukho live call because of sila ngenxa yakho Mvelazi. Mfethu anginawo amazwi amaningi, ngiyaxolisa kakhulu kinonke. Inkinga ngumfana waseGaza, umfana waseJozi. Kodwa ke khona umntana engifuna ukuhamba naye Mvelazi la umnike oyi-1 ukhona la. Engizovaya naye nje. Azoqamela kulesi simhlophe. Ubani? Mvelazi ngithi lala ngoxolo siyakuthanda, sumphathi wama-Red Nation, sumphathi wa TikTok, sikunikelele imali siyisa kuma wakho mfowethu, sithi ulale ngoxolo. Ngiyazi ukuthi nawe ulale khona nje. Ngiyazi ukuthi ibhlungu inhliziyo yakho uyakhala ukuthi mfana wami iyekela lizolungiliswa. Kuzobonakala ukuthi kuyogcina abantu kuyophela inhlamvu sikhona singabalandeli. Ngamthandeni. Amen. As shepherds before them, no, Shono wase mzulu.
ngayiqopha empeni kokuhamba kwamvelase ithi uswele isidoti ithi ukhwecala lombulali uthi halisoze laphela ngoba unempeza uyohlala umuhla naye ithi ukhwecala lombulali uthi halisoze laphela ngoba unempeza uyohlala umuhla naye ngicela ngidlalela ingoma le ngicela ngifakela usiphephelo umculi ukhona vele baye khona usiphephelo ngicela ngene stage uzongidlalela ingoma yakhe ethi ubaculi phansi ibhamu ngiyacela Arekhona sonke Unalandela isandinga umculo foto we unalandela isandinga bafethu ikhona le ngoma online ngicela simsupport umfowethu ngohlelo ethize laba abantu la ekhaya isikhathi i-airtime isiphelile i-airtime sebefuna ukuqhuba okulosiko so ngeke sisona okomndeni so badedela bafethu ngithi nje abantu zokugcina semphetha malume siqiniseka umvelasa ubile umama kumina ubile ubaba kumina hamba kahle uhambo solithathile lunzima thina ushile bengaze sihlangana mina na kodwa ubungasela khona efonini kodwa indlela obungisiza ngayo uunderstand usisami lonke ngakutshela lona uNkulunkulu ke bathi akuthwesa umthwalo ongaphezulu kwakho mhlawumbe ukuhamba kwakho kuzovuleka eminye iminyango kumina mhlawumbe uyovela omunye umuntu ofana nawe ethi phunyuka cela uthathe isikhala sikasiqiniseko ngibhlungu kakhulu ngoba ulelela ubuye uhamba la ekhaya uyahambela ngenyawo zakho uye eGoli usubuye eGoli usulele ngidla kulungeleke intando kaNkulunkulu ngithi nje ngena la ungena khona ungivulele indlela nami njengomshanakho ngiyabonga sicela ukubonga kakhulu sandleni sumusa sandleni so ngicela uSiduma anyukeleze la phezulu nemiyalezo azoba nayo ngoba sesifuna ukuthi sifinqe manje zikhali khuphukela la phezulu usinikeze lokho ozosinikeza khona nje kusheshe uhlale nje direct epointini besingeke bazalwane singayenzi lenkonzo esiqeda kuyenza ngicabanga ukuthi ulanga elihle usiqiniseko umvelase iyona yazi ngempela ke lenkonzo eqeda ukwenzeka obengeke ngempela siyeqe noma kuthiwa besijahe kangakanani kodwa ibisiphoqa ukuthi asidlule kuyona ngiyacela ke ukubonga nje ubunene benhliziyo zenza ukuthi namanje nisahleli kanje nihloniphile asiqhubeke ke Siduma sithatha usibeke ebese siphinde ungisheshisele singaxabani isikhathi sami lesi wena soxabana impela la kufana nalapha ngicela ukubingelela bonke abantu ababeyingxenye
yokuzofihla usiqiniseko umshana wami. Utade wethu lowa ongazi uma wakhe ungazi kukuhle kukubi. Kuthe makuvela lesimo cabanga ukuthi lapha bofanele ngabe bese ngibeka itende ngoba lungafe ngelanga lesigameko. Bongelulanga kumncwa wasiqiniseko bofanele lokho ugijinyiwe ngoba ake ngisho ngithi ayibambe ikhona ngoba wakuyinkinga yasiqiniseko kodwa ngoba nakuthiwa ngizoshawa la uMC ngizohlala kulento engiyithunyiwe ukuthi ngibongele umndeni akho konke okwenzekile la nabafumile bahamba bofihla usiqiniseko. Thiwa ngisho ke ukuthi kuzohamba kanjani before kuvala umfundisi. Thiwa la masihamba semangcwabeni asizukuhamba sonke sohamba nje bekuhlelekile nje. Ngicabanga ukuthi abafowethu bekunemoto besihlelile bongamatekisi nazo ke imoto zamathole ebezingxenye zelento. Ngizoqala ngiphuthume ngisho abaxhasela ngoba mhlambe bewunike mina lo mthwalo. Angiqale ngamathole ubabonala into ayenzile uqhamuke ngemzuzu ogcina washaya isipikili ebesibeka usiqiniseko kuleli balazo. Ubabonala wonke lo hoste yonke lento la egroundini. Ngicabanga ukuthi ungifonele umfonele ngomgqibelo eqinisekisa zonke ngoba kufanele ngilo umhleli nje ukuthi umshana wami kufanele ngcine ehambe kahle ngesithunzi sakhe. Mhlambe bangibona abanye ngenza yonke le nto sizama sicela sisho ukuthi siyakwazi ungcwaba ulanga elihle nje kodwa sasihluleka ungcwaba usiqiniseko mvelasi ngoba sibona kuphuma abantu abangaka. Ngizobonga amatholeke aba nesandla esikhulu. Ngiphinde ngithi ama-Red Nation aqinisele ngempela ukuthi abe nesandla ukuthi usiqiniseke evaleke. Siyabonga kakhulu ma-Red Nation. Ngiphinde ngibonge i-Under Msweli Foundation. Cabanga ukuthi isebenze kakhulu igcina ibambisane ne-district iLembe bakwazi ukuthi bethenge inkomo yokuvalelisa usiqiniseko. Ngibonge ubaba uDlamini umzimba okhalimali. Ngiyakhumbula lapha kwi-live babethi bashaya indishi. Ngibonga umasipala wakithi kaMaphumulo. Ngiyabonga kakhulu speaker. Sike sibe nenhlanhla kusondele kuwena. Ngicabanga ngendlela izinto ebeyigijima ngayo. Bengikwazi nje ukufonela ebusuku bungazwe uzungcaphele. Uqhubeke nje nalowo muso nawo. Ngicabanga ukuthi umasipala wethu ngayakude. Bese sibonga abaculi abafika bezosikhalisa nabo. Likhona iqhaza elikhulu abalibambayo babekolo umthandeni usaliwa uGqizile uDulasi. Kanye nabahleli bemcimbi okay ayi kwahamba kahle kakhulu. Ilapho ke sibone khona ukuthi indawo yethu izothuthuka. Ngiphinde ke ngibonge ekuthiwa futhi angikudlulise. Thiwa ngidlulise ukuthi cha abantu kuzohamba kanjani ke emathuneni. Abantu ekuthiwa bazoya emathuneni kuzoba umndeni waZulu, kuphinde kube umndeni waMthembu, kuphinde kube umndeni wakuzwayo, kuphinde kube umndeni wakaMadiba, kuphinde kube ihlobo abangani. Mhlawumbe imida siyacela ukuthi ihloniphe ngalendlela ezohlonipha ngayo ukuthi cha abavumelekile uya ngasemathuneni. Mhlawumbe siyazi ukuthi sesifika ini. So ngicela nabafundisi nabakhokheli zoncethi ibona abazoya ngelento. Mase ngisho nezinhlelo ke zokudla. Inhlelo zokudla ngesimo sokuthi sasihlele empungeni esikoleni. Kodwa sabona ukuthi engathi abantu abafuna ukubala bazoba baningi kakhulu sagcina sehlele egroundini. Sizocela ukuthi abantu benyukele esikoleni uzodliwa esikoleni empungeni. Ngoba bengithi mhlawumbe bazoqhamuka laba abaphezulu bengitshela mhlawumbe khona noshintsho ozoshintsha noma bazolokodwa engathi kuzoqhubeka khona empungeni. Mase kuthi laba abazobe behlile bashona ezantsi ekhaya beyofihla khona amanzi bazowathola khona ekhaya. Ndawo zombili zizobe zisetshenziswa zobe laba bazosuka la beye esikoleni mase kuthi laba abalokhu abasekhaya bengabe sadonsa beye esikoleni beqhubeka ekhaya. Ngicabanga ukuthi bokuyilokho ebengithunywe khona. Ngiyabonga emsini. Siyabonga kakhulu
Ngicabanga ukuthi yonke imiyalezo ifinyelele kahle. Nginamazwi la engizowashiya ngoba sesiyahamba. Kukhona umfowethu la ocelayo ukuthi asho ukuthile. Ilo okade shiwo uSpeaker womkhandlu ukuthi usethe ukuthinteka nemoto. Ubezama ukukhava ke ngoba ukwazana kwakhe nosiqiniseko kuyi level yabo nokho useze wafika noma ebenalowo mkhusuko. Kodwa uthi uyacela u2 minutes ngoba ubephuthuma lokho. Melusi ngicela uze ngaphambili mfowethu. U2 minutes baba. Ngihlonipha nje wena. Ngiyabonga. Sanibonani nonke. Bafowethu nodadewethu nomama nogogo nomkhulu. Ngiyabingelela mina nguMalusi. Bangazi nguMalusi Shimora intelligent ku TikTok. Ngitabuka la eNdwethu. Umfowethu ngimbiza umkhaya ngoba besondelene Ndwethu noma afuna into eyodwa. Bafowethu isikhathi asekho. Kodwa ngabe ngiyasho ukuthi ngingumhambi emhlabeni likhona ikhaya la bafowethu usiqiniseko umina ube umngane ngihlangane naye 2022 sihlangana ku TikTok usiqiniseko ngiyafisa ukuveza lokho angikaze ngimezwe abantu bekukhuluma ngicela ukukhuluma lokho ngoba abantu abaze bakukhulume lokho ukuthi usiqiniseko efika kumaskandi noma TikTok ubengakhulumi ngabanye abaculi besikhulumela ngomgqumeni nje kuphela bazofakaza bakwaziyo 2022 esebenze Checkers. Ngaleso sikhathi ngingawunderstand le TikTok. I think when ama followers abo 2000 nawo 100 kanti ngibuza ukuthi le nto yenziwa kanjani ngiyayithanda lento. Wangifundisa lento leka TikTok. Sahamba ngokukhula ke kumsebenzi wakhe necontent yakhe wagcina sehlaziya ecelwa abantu abafaka usiqiniseko kulento kaMaskandi. Ngicela ukuveza lokho. Usiqiniseko uyayikhulumela ngomgqumeni ethi akekho umculi owakwaba khona noyoba khona owakwafana nomgqumeni nami futhi bengimvumela. So wase abantu bethi ke hlaziya kanti ngesikhathi ehle njengomthandeni. Ngiyakhumbula efundisa abafowethu ama-Red Nation ebafundisa lento online kwakunzima uxatshwana bethi ayisebenzi lento ama-views awanyuki ebathethisa usiqiniseko bekancenkike. Yabona nje ubethi mekwathi senibhubhile la sesizobhubha la athi kusho mina usitikadika esinjengesinene sedikazi ngisho kanjalo ethi ufakazi onyoko. Cha bafowethu sengidle kakhulu kodwa bafowethu ngifisa ukuvalelisa mngani wami sihlanganile nawe saphila kuningi bese plana nawe mfowethu wazi wakhala bathi Malusi mfowethu uyazi thina sinengqondo uNkulunkulu usincisha imali abantu abangenangqondo uNkulunkulu bapha imali uyazi ukuthi mina ukube mina nginemali ngabe ziningi izinto engizenzayo. Hayi mfowethu lala ngoxolo mfowethu imina lo Shimora ukuba bebavale eThekwini ngesikhathi ubavale eGoli wena hayi kulungile baphela. Siyabonga insizwe ezimaziyo. Ngizocela lo mcimbi ke manje wezipho. Ngizomcela ukuthi mawuqala wenzeke kuleli side elingapha. Ngicathi usidumo ukwenze konke okumayelana nokusuka la sesiya ekhaya. Okwezipho ngizocela sikuphushe ngendlela futhi nakhe nokuthula kuze ngapha. Emva kwami mangihlala phansi ngizocela umnguni ubhuti lapha ubaba kaNokwanda mangihlala phansi ebese ezozivalela asibuyisele enkosini.
Ngizolitela ke lolu hlelo lwezipho lube liqhubeka. Luqhubeka uhlelo lwezipho nginalezi izinto engifisa ukuzisho. Ngibonga kakhulu kuma Red Nation kade ngibabona la. Ngiyabonga. Ngifisa futhi alalele kahle lo myalezo engizowusho ngoba njengoba sila emakhaya mina ngizongitshena ke thina singomahlalela abancane nje sihlalela la ekhaya sikhe eMagoli. Kunabafowethu abaningi abaseGoli. Amabhinqa asegula kuwona waseGoli. Awase KZN onke. Amabhinqa asegula alikho ibhinqa lase Phosphorus. Alikho. Bawomkhaya bonke basuke KZN, ma Red Nation nabo bonke labenabo lapha yana. Yini ngiphika ama Red Nation ukuthi amabhinqa akhona phambi kwami njengamanje ama Red Nation. Ngifisa le message kungabe yakho Red Nation kodwa kube umuntu owumZulu ophuma ekhaya washiya unina noyise. Ngabe bayaphila, ngabe sebalala uthulini lomhlaba. Kodwa uzwazi ukuthi nje ubuseGoli uphumele umuzi kaYihlo, uphumele umuzi amawakho. Mawufika eGoli, obaba bazokhumbula. IGoli aliqali namhlanje. Lidala. EGoli kuhlangana izizwe nezizwe zamakhosi ezibuya kwaZulu Natal. EGoli kuba khona induna zezinsizwa. Kunezimpi ezike zasuka eminyakeni edlule eyaziwa obaba. Ezinye zazo lezo zimpi zasuka eGoli. Kodwa kwaqinisekisa ukuthi kufanele eqine isandla ebuholini obuyizinduna zezinsizwa. Namhlanje ngiyanicela abalandeli bamaskandi nathi singabalandeli sila emakhaya. Nathi sinabantu esibaphikile ukuthi hayileli iqhawe lami yize singekho ku TikTok singekho active. Kodwa makukhona lapha enishayisana khona ningabafana babuye KZN nonke. Sondelani ezinduneni zezinsizwe eziseGoli. Ningawuhlukanisi umaskandi nobuholi bendabuko ngoba umaskandi uwuculo noma uwumculo ophethe kakhulu isintu lapho wena uzalwa khona. Makudlala umaskandi nje uyazi umfana oyibhinqa makudlala umaskandi ukuthi ungathi khona intuthwane ehamba emhlanje. Akubona umculo wokumodela. Lo wamculo mawukuthi umuntu wentelezi ungafaka umaskandi kusuka intelezi egazini. Ngakho sondelani ezinduneni zezinsizwa. Makukhona ningakuboni kahle. Asingabuyi sinabantu abahambe ngenyawo zombili beGoli bagibela. Kubuye sekukuthi sekufanele sizokhetha amabala ngoba sesisaba ubani. Ngiyanicela ama Red Nation phambi kwethu njengamanje. Asikwazi ukufinyelela komthandeni. Asikwazi ukufinyelela kwabanye abaculi. Kodwa siyakufisa ukuthi nina nikwazi ukufinyelela kibona ngabe ifinyelela ngeselula. Ubumbano lwabantu bakwaZulu Natal namabhinqa akucace kube khona kubukeke. Asingahlekwa ezinye izizwe kuthiwe labo mabezokwenza into ithi yinhle kodwa bayifaka igazi. Ngiyacela kakhulu. Ngiyacela nje ukuthi akube kanjalo. Ebese ngicela ukudlulisa umyalezo ke. Awubhekile kunina ama Red Nation lo. Ubheke kumuntu nje othanda indaba nokuxovizwe. Namhlanje nje ngineqiniso ukuthi uVodacom no MTN no Cell C market yabi phezulu ukuthenga idatha lokungena ntambama. Abangenela ukuthi lapha bayokhuza udlala. Kodwa lapha na kunomuntu owazi ukuthi uyinsizwa uzoba insizwa ngedatha alithenge namhlanje ngoba fanele ayokhuluma into wrong ngosiqiniseko siqeda kumbeka. Akumnandi ukuze umuntu eyigqaja ngokuthi uwumZulu kodwa bephehla udlame engathi amaZulu abantu abalwa zonke izinsuku. Zithandeni mabhinqa kithi. AmaZulu ibona isona sizwe esisahlonipha ubuholi ngisho ubuholi bendabuko thina ithina kwaZulu Natal sisenesile sikwazi ukusikhothamela. Ezinye izizwe ayinandaba nobuholi bendabuko. Asikuphatheni ke sikuhloniphe esikwenzayo. Njengamanje umculo wakithi umculo wendabuko ungenhla ngisho ko hip hop ungenhla kwayo yonke into. Senzani masufaka igazi? Angenzela ama Red Nation angenzeli wena la
namhlanje wena usunomuntu omaziyo owenze lento uyomgagula ku TikTok. Wenzani? Thina kokwethu ukukhuluma kupheleli la. Mawuhamba nalento ozobuhamba nayo, angikwazi yokufikisaphi. Asingazenzike ngathi bafowethu kuhle ukufihla umuntu. Singawubona umcimbi kamfowethu usiqiniseko ukuleli izinga. Uzuncome ngoba thina abantu siyayincoma into ebhedayo. Ngaphansi kwalobu buhle sihlangene ngabo la, kunomuntu ongekho emhlabeni. Musukuphuma la wena uyothi bekubhora noma bekumnandi, ayikho into emnandi la. Ayikho into ebhorayo la. Uma kuukuthi lesi simo usibona komunye umuze bese uyagiya, uyadela wena. Uyadela wena. Ilawo mazwe ngishiya nawo angisho kubantu abadala. Abantu abalapha ku TikTok majority yabo abantu abasebancane. Abantu abazelwe wobaba okulindele ukuthi kusasa sizobona umakoti kuye. Kusasa kuzovuka umuzi wakubo. Hloniphanani bafowethu. Sondelani mayingekho induna zensizwa manje eGoli, hamba nobekana kumanje. Ukuze nikwazi ukucontrolana, insizwa icontrolani induna mayingekho. Ngiyaxolisa kakhulu kudlalela ithuba lomyalezo bengifisa ukuphathisa. Uma nikwazi ukufinyelela kiwo wonke lamaqhawe aphezulu, eniwaziyo ukuthi ngikhuluma ngobani. Okuyibona amaqhawe njengamanje anithatha nibeka kule level, athatha uMaskanda ubeka kule level. Kwaze kwahlukana kwathiwa khona oEast no West. Thina sizaloku khona oKaizer no Pirates. Ngeke usibone sibulala la indaba yeChiefs nePirates. But I think now ama-leaders, lawa-leader, lama-groups, kumele abe khona, abe visible kuma-social network, ukuyikhuza lento. Kwake kwalo abalandeli beChiefs nePirates kudala, kodwa kwadinga ku-Ivan Khoza noKaizer Motaung ukuthi ababe united, kuqala. Mani yokwazi ukubatshena ngelinye ilanga izukusiza lento. Umculo wabo siyawuthenga, siyawuthanda, senza yonke into, kodwa kumnandi ukuthi sizoba nemicimbi efuzele ngoba nakho sithenga umculo wabo. Mayikhona indlela ukuthi abaphumela obala bayikhuze lento. Angifuni ukudla ithu, kade ungimemeza foka ekhaya. Ngithena kuqhubeka izipha ngazi noma sekuphelile yini. Ngibone uhamba nobheseni la. Usungaphi? Okay. Ake ngiyeke awuzi kimi. Leyo nto ubuyenza ayizile kimi. Iyenza nje uyiqede, musuyiqedile, uzoyidirect emndenini wakaZulu. Ngizocela ubaba uMnguni, baba kaNokwanda. Makukhona ingubo eziyizipho. Nanti ayisayidini elikhombile. Ngicela kuyiwe khona. Nisiphathele lemiyalezo bafowethu ifinyelele emaqhaweni ethe siwathandayo. Ngiyabonga kakhulu. Ucela sivala amehlo baba egameni likaJesu Kristu sibongile baba yonke lenkonzo iprogram yonke baba esenzekile Nkosi nomsa sesiyaphuma baba Nkosi busisa bonke abaxhasile sizwile ngendlela eyihlukahlukene baba wandise baba amabhizinisi abo Nkosi nomsa ke baba bese uthi bonke ifundazo bezikhona Nkosi nomsa kulomncwabo walomntwana wakwaMthembu egameni likaJesu ke baba hamba nabe indleleni ukukhansela zonke ingozi baba Nkosi nomsa sebephindele emuva baphindele ngomsa babikho ngisho yothi ingozi behambe ngokuthula beze beyofika egameni lenkosi ke konke baba sikunikela manje sibongile baba ukuthi inkosi ukuqaliwe isigameko kuze kubabale kuba manje siyoyiphetha lenkonzo baba sesiyobeka ke inkosi lomzimba walomntwana ulanga lihle Mthembu njengalokhu uthezwini lakho umuntu Nkosi nomsa uyobuyela othulini njengalokhu wathatha othulini umoya bese kubuyela wonikwayo kuze kube phakathi amen. Sizocela. Oh, okay.
Gogo Mangcobo wasemathenjini. Siyabonga. Ngicatha abaningi basebenzise leya format. Ngoba ngiyabona ukuthi amningi lo mcimbi lo. Leyo ndaba. Leyo ndaba. Leyo ndaba. Ugogo Mandandatho nonoqeda. Ngilethi sipho. Ngiyayidedela manje baba Mnguni. Insizwe bekade zifikile zimlethile. Ngiyacela futhi iqhubhe umcimbi wazo. Angazi noma singaphandle kulezi insizwa khona insizwa nje beyifikile sisilethele yena. Ebese sonke sikhumbula ukuthi usiduma utheni ngeindlela zokuhamba. Uma ubambele entulo nje uzohamba kahle ayikho into ezoba inkinga la endleleni. Ibheke nathi. Awusiphi ingoma kaMthandeni DJ? Maqeda leyo ngoma ka DJ, maqeda leyo ngoma kaMthandeni DJ. Ikhona artist ekhona. Polisa na network ehlukile kodwa ngasiyona intando yabo. Ezofika izozimakethe. Abakuphuma nje kuzoqhuza kunangibhanga ehlezini. Ngiyacela singaphumi ngokusheshsha ngicela simqhube phambili. Ngicela nje niphume naye ngesizotha bese belandela abantu. Qhubeka DJ. Puxa